the most shocking event. There was a time la kwakugwazana khona ama-26 nama-28 kuvuka ekuseni kuyophakwa qeda ukugeza kuyavuka kuyabalwa siyophaka. Khushi kunestory esasikhona mayelana nomfana thizeni owajoyina inkamba se-26. Angazi wayishintsha kanjani inombolo watholakala sengale 28. Ngiyadilika-ke ijele mfethu makwenzeka into enjalo. Fana noma ukhona 26 elithinta 28. Ngiyadilika ijele mangabe kunjalo. Angithi ama-26 aphakama ekuseni. Then ama-28 aphakama emini ontambama. Angithi nje ama-28 asebenza from 12 emini kuya le 26 from 6 to 12. Yabo kuhlukanyiselwana kanjalo. Awukwazi u-28 ukwazi umuntu ngesikhathi sase-26. Awukwazi futhi ukuthi after 12 u-26 ukwazi umuntu. Hayi siphethe izisha siyophaka. La kunalama ngizothi imigqomo le-silver ukuthi inephalishi eliqabhayo. Yabo omunye mhlawumbe ugcwele amanzi abilayo for it or something. So ama-28 iwona okuka abaningi isikhathi esiningi. Ngabona ngomgqomo wephalishi nje mina usuka phezulu uza phansi. Ngibona iboshwa zigijima phezulu kwamatafula. Kwaphinde kwaphushwa lowa mgqomo namanzi abilayo agcwala phansi. Kwakuwumagida yabo lapho mfethu. Cause ejele mfethu ubonga uNkulunkulu ukuthi ulalile. Yabo because awazi ukuthi kuzokwenzekani namhlanje. Ukuthi uvuyile isekuseni uphinde umbonge ukuthi usuyolala usaphila. But still awunayo isho ukuthi kuyosuphila. So every phaka time kuzoba nesigameko sokuphakama. Yabo every morning kuphaka time just know mostly wesivili kuyaphakanywa strong. Yabo ngesikhathi echitha ipharishi lo mfethu ngomgqomo namanzi ngala ikhulunyiwe lento ngayizona. Yabo thina sikho aware ngoba ngaphethe mbese ngaphethe lutho. Lapho sekuphoqa ukuthi ke mfethu uyisuse story. Yabo usuke isigameko manje isigameko umagida sibhekane njengoba ngikutshela nje mfethu. Yabo so that event I saw yaphuma emqondweni wami because after that saphela into kumkhulu. Yabo ubone bese umjita edidizela ebambe la igazi liphuma luwumuqa nje. Edidizela umjita mfethu yezo. Ubone omunye khona amathumbu. Yabo ekudla udonga. Yabo ziningi nje bese izinto ezasenzeka amathoka phakathi but that event Fana noma kuthiwa ngikwazi iphoyisa. Anilali baba. Anilali ngiyaphela EST ngiyaphela induku. Any stamina? I remember one given day there was this colored guy. Yabo 27. Ama-27 namphathethani nasikhaya lapho. Yeah, ama-27 amadoda lele egazini asebenza ngegazi. Yes. 27 kahle kahle ungelekejani uprotector uGrey. Yabo. U26 uspecialize ngemali. But 26 akakwazi ukuzilwela from other camps ukuthi athathe imali yakhe. So u27 ungelekejani ugethela u26. Kahle kahle uvikela u26. So le ndoda le i27 ike jele kuyaziwa nje. Mangena 27 kuba munca jele. Cause kuyaziwa. Kuzondisa ummese hayi kancane. Alikhulumi kakhulu, likhuluma ngegazi. Yabo? Liholela umphongolo. Yabo? So lensephe le futhi iyafika. Malifika je 27 kufanele likwazi umuntu. Iphoyisa lo besiboshwa. Yabo? Shaya lensephe. Usually uzoshaya inhlamvu 27 uyishaya ufika. Yabo? Isadu ushaya lokuqhubayo. Noma uzoshaya uzomfica kuqala ngaphandle. Ngaphandle nje azikho izathu kufanele zibe khona ukuthi umkhwazelane.
wena ulele egazini indoda yensabulo yabo hey lathi limnika nje ishiti nenexubo nanani ngabona ishiti leliya phansi waxhuma amahlala yabo isigaba esinjalo iboshwa zayiqhelelanisa naso yabo kwakhala amabheli mnganami kwadedela izinja donso siphapha thela imbhede yethu kwacala amanzi phansi yashindu ushaya inombolo ushawa abona-ke isigaba ngene sinjalo fana noma kuthiwa nivuka nesidumbu endlini hayi konke inyoni sigebengu gunya kwasana ziyakhala baba those are shocking events because umuntu lo usuke kwazwa lapha and unongasurvive in most cases abasurvive yabo because usuke egwazwa umuntu one-enga and akamgwazi kanye umgwazi uyaphindelela yabo umgwazela isizathu esithize to be ranked yabo so into kanjalo 27 and awamaningi ama-27 yabo ayaphela ama-27 because mostly amaphoyisa ababulala they know 27 uyi-threat kakhulu ephoyiseni alikho iphoyisa eloke lithemba indoda yase-27 yabo i-27 liyi-threat even kweyiboshwe ezinye yabo ambalwa kakhulu ama-27 and aya ngokuncipha because inombolo yawo ibucayi yabo isebenza ngegazi yabo ayikho nje into ekhulunywayo igazi so umuntu lo kufanele khishwe kuyena igazi yabo now correctionally akayijabuleli lento yokuthi ene kukwazwana ejele ku-wrong totally wrong but if you check ukube kuthiwa ayengekho lama-camps amathathu 26 no-27 no-28 ijele ngabe li-corrupt kakhulu ngabe li-uncontrollable ask me why because e-26 into yokuqala kuqhambiswa inhlonipho i-respect njengoba kunetebhisi kunama-rank it's because kufanele kube ne-order yabo kufanele kube ne-order okay nina nihlala ngala ka-left nisebenza kanje thina sihlala ngala ka-right sisebenza kanje in that way umuntu uyazazi yabo ukuthi ngibelonga kuphi ngiphila ngaphansi kwayiphi imithetho igwebo zami mangiphula le mithetho yilezi nalezi but uyabona ukuthi kube akekho umuntu oshaya umthetho ejele akho gunya akho lutho wonke umuntu ufuna ukuba uclever yabo futhi singahlele sigwazana for sweet nothing ke nje lapho ke yabo even isodomi ingavele nje ibe uthela wayeke ejele yabo as much as isesekunyanyisa manje ngiyengizwe ngabaphuma khona bexoxa ukuthi ne ukujola eprison sekuyinto eyenziwa mgangela yabo we know that sekuyenziwa nje mgangela but trust me amaphoyisa makakubamba ukuthi uqomile ejele noma uqonyiwe ziyakhala nihlukaniswe futhi izindlu yabo zikhona igameko la uthola ukuthi babanjwe ngempela abantu benza isex ejele yabo nishawe ngathi nibulela umuntu nishayelwa nje ukuthi kuzwakala ukuthi niqomene lokho nje ukuthi nje ngiyashawa nje ejele so uyabona ukuthi ngempela kube lezi inkambo lezi azikho yabo ngabe yiningi izinto ezonakalayo ejele